Makhosi amakhulu siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi bayede sithi bayede makhosi Siyakhuleka makhosi amakhulu siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi bayede sithi bayede makhosi Khanyiseleni njalo makhosi Phakamani njalo bokhokho sithi bayede bayede makhosi Sikhanyiseleni njalo makhosi Sikhanyiseleni njalo makhosi Sithi bayede bayede makhosi Phakamani njalo mabutho Siyakhuleka kini bokhokho Hayi, Sithi Ntabe. bayede Kwenze njani? Sithi bayede Kwenze njani futhi khuluma? Ngobani benze lento? Khuluma, khuluma Manzini. Khuluma mfowethu. Khuluma. Obani? Khuluma, khuluma, khuluma. Kwenze njani? Afana. Bakabani? Afana. Bakabani? Ntabeni, Ntabeni. Ntabeni. Lungile Manzini. Siyobathola. Siyobathola. Anginazinyane lemvubu ladliwa zingwe yamaqede kwacweba iziba. Ngisonga ngethuna. Sobathola. Anginagazi nje la komanzini. Elingaqede lichitheke nje. Mase qede kuphela kanjalo. Ngiyala. Siyoyibambela thina bona. Mekufanele sibasonte intamo siyobasonta intamo siqede sibabulale. Lungile baba. Lungile semfana. Lungile mntaba. Lungile Manzini. Basukela isidleke samabhubesi. Lungile Manzini. Asededeliwe ke esiqiwini. Aphuma bahle. Lala Manzini. Lala sengwana. Ewu, Mageba njani baba? Hawu sikhona ndodana unjani wena? Hayi siyaphila nathi baba. Subuya ngakhona ediphu? Hayi siqhamuka ngakhona impela baba. Hayi hayi. Hayi nelanga kanti likhona. Hayi phumile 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 impela baba. Hey nalokwelusa lokhu hayi. Hawu. Kuyasigqilaza impela manje baba. Hayi. Ukhalisa ukwelusa ndodana. Hayi kushisa kabi baba ilanga. Hayi wendodana hawu hawu hawu. Yazi thina besilanda ngaphansi lapha kwentaba la. Hayi ngesikhathi zenu nanidla obhontshisi nina phela naningabadla izinto esizidlayo thina. Hayi. Hawu ndodana. Hawu sanibona bo emagebe. Hawu hawu magatsheni. Yebo ba. Hayi bo ngiphuthume kwenze njani? Oh, boy. Azona lezi ngane ezinamadimoni. Ngithe ngiyakushaya kuyingane ngazi induku ibuye kanjani. Azongihubhuza lehlweni. Ah, wangihleka. Kodwa uyahleka Mageba. Cha. Hayi ngoba ngihleka wemandlovu. Yini ndaba? Kodwa uyabona kufanele lengane leyo buthi uzama ukuyithusa. Kuyofuna uyiqaphele lapha ekhaya. Usho kanje? Njengoba ngikutshena nje. Kuyenzeka ukuthi ingane uthi uyizele. Kanti uvusa ukhokho wakho. Usho kanje Mageba? Ngiyakutshena magatsheni, ngiyakutshena. Hey, hayi. Angazi sifuna ke ngiqaphelisise ke leyo nto. Bengayinakile. Iyona into ofuna uyiqaphela ngempela. Iqaphele leyo ngane. Hayi kulungile Mageba. Yebo. Hayi isaboneleke wemageba. Hayi kulungile kulungile nkosikazi. Yebo. Yebo. Ngabe yonke into isihamba kahle mashinga? Yebo yebo baba, hayi uxolo uxolo baba. Khona kade ngisathi ukubuyekeza kancane la baba, hayi kodwa angisoli lutho. Ubuyekezani ndodana? Cha baba, ngimangazwe ile nkulumo yakho noMandlovu. Ngempela ngempela izinto ezikanjalo ziyenzeka yini? Uyabona ndodana. Empilweni yonke into yenzeka ngesikhathi sayo. Empilweni zonke izinto zenzeka ngesikhathi sazo. Ngizokulinganisela ndodana. Uyabona mawuzele ingane. Kufanele incele ibele. Ngoba isisu sayo sisuke samukela ubisi. Ngeke ukwazi ukuthi uthathe iphalishi ulifake esiswini sengane ingakamukeli. Ngokunjalo noma ngabe kuthiwa isidla iphalishi. Isisu sayo sisuke sisadinga iphalishi. Angeke ube sanuthatha uphuthu nje uliqulele esiswini sengane. Cha ngiyakuzwa baba. Futhi amazwi akho anobuhlakani ngiyabonga kakhulu baba. Ya ndodana. Njengoba ngisho yonke into yenzeka ngesikhathi sayo. Hayi, Kulungile ke kodwa ndodana. hayi. Angeke ngiphinde ngikubone kunento ekusafanele ngithi uyilungisa lapha ekhaya. Noko isabonele ndoda yamadoda. Hayi, Sizobonana ndoda. Kulungile baba, hamba kahle baba. Kulungile, hayi hamba kahle. Kulungile, baba. Hamba kahle baba. Kuyenzeka ukuthi ingane uthi uyizele. Kanti uvusa ukhokho wakho. Siyakhuleka makhosi amakhulu, siyakhuleka bogogo nomkhulu, sithi bayede, sithi bayede makhosi. Hey mfowethu, wamota wawota usafuna ukuthi aphinde ulalisa abanye esibhedlela nje ukumbuka yini ukuwayichaza ngomphethe lo mbhemu. Ubagule nini begcwele ebhedlela? Ubagule nini begcwele ebhedlela nje? Ngiphula ngayo isihlangu sami kanje. Uyangizwa? Uyabona njengoba nje ubaba omdala laphana uzelusile esimemile nje endisa udadewethu lo ophakathi nendawo. Kuyobe ngikhiya ngawo bagule nini begcwele. Kahle wena mfowethu, kahle wena bo. Kuyoke ngimphule esihlangwini nje, ngimphule esichawini ngifuna insizwa ezizwayo. Ah, yabona umusho njalo mfowethu ungithinta kwamancane. Nami ngifuna ngithi ukuqalaza ukuyimbadadana lapha ngivunule ngiconse ngiziphathe nami ezami. Okhathi besonga. Ziphi inkabi zakho? Ziphi inkabi zakho? Hayi ngisasozidonsa futhi ngisasozithinitha ngisazigudlile. Ngisafuna ubalalise ngale Khona le hawu leli wawaba nalo leli lalimatsomi. Usho nje mfowethu. Ukuthi mina elami ke phela ngeke ngikwazi ukulishintsha noma ukulikhipha noma kanjani ngoba phela kwakuyihawu likaManzini leliya. Kwakuyihawu likababa. Ukhona wabona usisikhanyisa? Oh, ah lo muntu ngike ngambona lapha ehlezi lapha ngaphansi kwesihlahla lapha. Umqalaze khona, umbheke khona. Ake ngimbheka ngiqedelele la kuze ngibe ngiqalisa ngashipha ngisizibeke. Phuthume. Hayi, hayi. Aso. Hayi ngoba Badlula wonke umuntu wabona ukuba manje into ebenzenzeka usondelela kona mina nje ngicuthile ngicuthile ngibuza kuyo. Silo ungaba labo bantu ikhehla elihleli lapha ngaphansi kwesihlahla. Ikhehla ngaphansi kwesihlahla. Yebo kunekhehla lapha ngaphansi kwesihlahla elihleli. Ngabe laba bantu. Ungabe uthe khona ukhanyisa lapha. Hayi ukhanyiswa de lapha ngaphansi kwesihlahla. Ikhehla. Wawusukhuluma ngamakhehla. Hayi ake siphuthume ke sibheke. Ikhehla lani lelo manje? Hawu. Ukhanyisa nje lona. Ukhanyisa. Ukhanyisa lo uyambona. Hayibo sisi. Uke wasuka la? Ngisuka ngiyaphi? Ngichaza ukuthi sisi unesikhathi esingakanani uhleli la uhleli khona. Hayi senginesikhashana makoti indaba. Ngamanye amazwi sisi, ikhehla kade lihleli la, ulibonile? Ikhehla. Ikhehla siselimpungu. Cha, angibonanga khehla mina. Ikhehla lana. Lapho sisohleli khona ikhehla. Limpungu ngilibonile kade lihleli nje. Hayi makoti angibonanga khehla mina. Hayi, nangu ngisuke laphana nje ngibona ukhanyisa la. Akaze ngibone ikhehla. Ngilibonile lona. Kade lihleli la kuhleli khona usisi kakhehla. Hayi ngeke. Hayi angikaze mina makoti nje nginyakaze nje la. Uxakelwe intuthu nje. Unina wabantwana bami Nkosi yami. Uxakwe intuthu nje lapha ngoba phela njengoba uyibona nje iyalukhahla. Ikhasa phansi. Hayi ngayintuthu ekudidesile. Hayi, ngibuyele ngaphakathi. Hawu. Hayi. Okay. Ake ngoshiye. Ngiyemntwini obona manje. Hayi. Angiyazi ke leyo baba. Nengane ukuthi uyizibizela. Kanti uvusa ukhokho wakho. Futhi masheni. Konke kuhamba kahle mfowethu. Hayi ayihamba kahle amsulu nje yonke into ihamba kahle. Awu, akoti. Nkosikazi. Alobola mina. Alobola. Alobola mina. Akhiphe inkomo ayishaza phela. Engakuxoxela abantu wethu ungazi. Inxoxelo ngalotoliwe. Hayi, sale sangena. Inxoxelo ngalotoliwe. Hayi, baba yonke into inesikhathi sayo mfowethu. Awu. Ngiyabonga makoti. Ubeyofika bengengivumi ukuthi uyakulobola. Kube kuthiwa bengingathathile. Ah. Hayi. Kodwa ke ngoba Sengovunyelwa ngoba nakho nawe usewathatha. angisakuyincingi. Brother sisakuyincingi. Salikho la emanzini. Sengibone kahle. Asisakuyincingi. Emini bani. Siyakubongela baba. Wami ugijima. Hayi webo Manzini. Ukufika ingane la manje la. Into nangu untabeni ngale ulele phansi esitobhini ukunalegazi eduze kwakhe. Itsha ukunalegazi ithi akwazi kwenzakaleni. Asiphuthumeni. Phakamani njalo mabutho, siyakhuleka kini bokhokho, Hayi. sithi Ntabe. bayede, Kwenze njani? sithi bayede. Kwenze njani futhi khuluma? Ngobani benze lento? Khuluma, khuluma Manzini. Khuluma mfowethu. Obani? Khuluma, khuluma, khuluma. Kwenze njani? Afana. Bakabani? Afana. Bakabani? Ah. Ntabeni, Ntabeni, Ntabeni. Lungile Manzini. Siyobathola. Siyobathola. Anginazinyane lemvubu ladliwa zingwe yamaqede kwacweba iziba. Ngisonga ngethuna. Sobathola. Anginagazi nje la komanzini. Elingaqede lichitheke nje. Mase qede kuphela kanjalo. Ngiyala. Siyoyibambela thina bona. Mekufanele sibasonte intamo siyobasonta intamo siqede sibabulale. Lungile baba. Lungile semfana. Lungile mntaba. Lungile Manzini. Basukela isidleke samabhubesi. Lungile Manzini. Asededeliwe ke esiqiwini. Aphuma bahle. Ala Manzini. Lala sengwane. Siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi bayede sithi bayede Eyo cha mfowethu ubona ngathi ngiwebizile nje la. Kunodaba la engifisa ke sithi ukulidingida. Wena mntaka baba. Ulalele wethu. Ewe. Ey. Njengoba na ubonile ukuthi umfowethu la uNtabeni bambulale kabuhlungu kangakanani, basihlwitha yena umfowethu ngesikhulu isihluku lesi. Okubi nje ukuthi ke abenzi balento kungenzeka sigcine singabatholanga. Kunjalo impela mfowethu. Okuyisona ke isizathu lesi esenza ukuthi ngibone kufanele ukuthi simcuphe umfowethu lo, ababhuka bhuke nje bonke, abalande ngamunye ngamunye baze baphele bonke. Ngiyakuzwa mfowethu. Kodwa ubusuke wamazisa uKhanyisa ngalolu daba. Ngoba ngibona kufanele impela alazi. Hayi hayi hayi. uKhanyisa wani manje? uKhanyisa wani lokhuluma ngaye? Hawu. uKhanyisa sazi singane le. Ingane uKhanyisa. Futhi uyintombazane ke njalo nje. Hawu. Uyaganga kanti. Futhi ke nje mina sengisithathile isinqumo njengenhloko yaleli yaleli ikhaya. Yimina phela inhloko yaleli ikhaya, ugama kalibizwa. Sengisithathile isinqumo nje, finish. Hawu, uyaganga wena. Bafowethu. Oh, dade. Angiqondile ukuniphazamisa la ngane zakwethu. Hayi, fangathole lingakanani. Alukho lithini. Ngithi angibuze lana ngane zakwethu ukuthi amalungiselelo okufihla umfowethu uNtabeni ayaqhubeka kodwa. Hayi hayi. Ungakhathazeki wena dade. Amalungiselelo ayaqhubeka. Ahamba kahle. Umashinga. Mina ke ake ngihambe la. Ngiyobheka lo muntu, ngiyabuya manje. Hayi, mfowethu, ngiyabuya manje. Nginankinga mfowethu, hayi. Hamba. Hayibo. Wena wethu. Awuphuthume la. Ubhuti omdala umuphi lo muntu akhuluma ngaye? Hayi, udade. Umfowethu ukhuluma ngoSigidi. Uthi uyolanda uSigidi, ngoba phela uSigidi kumele azocupha isidumbu sikamfowethu la ukuze abalande bonke labantu abambulala. Awuthi Simenya? Hayi, ngiyakutshela impela. Uthi hayi impela ufuna bavele ngombatho ubani abenza ngokubi. Uthi amlande impela uSigidi. Hayi madoda. Hayi, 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 hayi. Hayi kulungile mntakababa, ake ngiyoqhubekela Ayikho ngonyaka. inkinga, ayikho inkinga. Sombona sebuya naye lo sigidi wakhe. Kunjalo Manzini. Hayi sobona kanjalo impela. Hayi. Hayi ugange kakhulu mfowethu. Na utshwala lo besikhuluma ngabo. Awu Ube nesandla. Manzini. Hayi. Gwabini, Nyamakayishi, Zungomkhulu. Skip. We Mashinga. Ngicela uphathe la icansi. Sigidi hey, yizovalo isibindi umanqoba. Uyabona ke la endaweni ngifuna kuke kunuka igazi nje, gobhoza igazi emfuleni yakhona, uyasazi isibhicongo. Ngifuna bafise okwevukane, kungcwatshwe isonto nesonto emakubo, ukuze babuzwe lo buhlungu lobu esibuzwayo. Ngifuna kushumpuka abantu la endaweni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Manzini mkhulu. Kusho ukuthi ke njengamanje sizoya ngale kitchen. Angivele udinga nje isidumbu sakhe kuphela. Uzofika la. Impela kuzofa abantu. Kunjalo Manzini. Ubizwe wena ukhanyisa. Ah hayi cha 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 mfowethu, hayi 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 akumele kusime kusime. Wenze njani? Kubuka sengathi inkulu into enihlela la. Kwenzakalani? Inkulu vele into esihlela la, singakusiza wena. Into yamadoda le. Eyamadoda ke le. Into yamadoda. Yamadoda le. Ngiyabona. Zoshuba. Wena wese awungitshele ngizoqondana nawe futhi ngoba wena inhloko yala ekhaya. Manyala mani la wagila la emzini kamkhulu. Hambi. Uzoma kancane ubhodla wendoda mphini. Uzolalela. Uzongibheka mangikhuluma. Manzini omkhulu. Ngithathelele isakana lakho lapha phansi uphuma uphele la emzini kamkhulu, siyazwana? Impela sizwana Manzini omkhulu. Akube njalo. Kuzoba njengokusho kwakho. Hayi Sigidi. Kanti labo Gwabi noManzini ubasho kukhanyisa. Izobonana Manzini. Hayi Sigidi. Mami shani. Hayi bo. Kanti kwenzakalani ekhaya? Ngiyalibeka uyalibeka. Ngiyalibeka uyalibeka. Kanti mina lekhaya ngini? Angiseyona inhloko yalo muzi. Angishiye wangu baba mina la ukuthi ngibe inhloko. Wemfowethu, umfowethu uNtabeni ulele ngale. Wena uphithizela nezi. Mfowethu manyala mani la wakila. Ngifuna ukuziphindiselela. Ngifuna ukuyiphindiselela mina. Ngifuna ukuyiphindiselela mina. Ufuna ukuziphindiselela mfowethu. Ngiyalithanda. Ungakanani kanti wena lekhaya? Mashinga kwenzakalani ekhaya? Nifuna ukuphatha lo muzi. Nifuna ukuba yini? Ngifuna ukuba inhloko. Phinde phinde phinde. Yinini esenifuna ukushisa impepho la ekhaya? KoManzini. Angiyazi. Iy'nkukhu la. Eyi, futhi ngiphazame. Kade kusile, ngicabanga ukuthi uyilambile nazo. Hayi bo, we makoti. Awungitshele. Uthini ukuphawula kwakho ngale nto ehlongoza ukwenziwa ubhuti omdala la ekhaya? Ayiwa sisi, usukhuluma ngani manje? Cha phela sengisho le nto yokuthi athi ufuna ukucupha isidumbu sikaNtabeni. Ey. Hey hey, yabona sisi nje usilo. Inkinga yakhe iyodwa. Uma efuna ukwenza into usuke engadingi umbono wakho. Usuke secabange nje waqeda kuphela nje. Hayi, anginakuphawula lapho. Hhayi, iqiniso elimsulwa lelo wemakoti, ngiyamazi umfowethu uNdlovu nje kayiphikiswa. Eyi, kodwa-ke cha kulungile. Kulungile makoti, ungaqhubeka nento oyenzayo, nami khona engisakwenza ngale khishini. Akulungile sisi. Makhosi amakhulu siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi bayede sithi bayede makhosi siyakhuleka makhosi amakhulu siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi bayede sithi bayede makhosi siyakhuleka makhosi amakhulu siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi bayede sithi bayede makhosi siyakhuleka. Ntabeni, Ntabeni, Ntabeni. Ngifuna ukuziphindiselela. Ngifuna ukuziphindiselela mina. Ngifuna ukuziphindiselela mina. Makhosi siyakhuleka makhosi amakhulu siyakhuleka bogogo nomkhulu sithi Oh, sengwayo. Mfowethu, Ukukhanyisa. hey mfowethu ngike ngambona ngapha ngale. Lapha sohlahla. Uyabona sengwayo. Sekuyisikhathi ke manje. Sokuthi ukhanyisa azi ukuthi le ekhaya uyingane. Usho ukuthini bhuti wami? Uyingane futhi entombazane. Mina angeke ngivume ukuthi le ekhaya siphathe ukhanyisa. Ngiyacela mfowethu. Uyabona mina uma ngiseyinhloko le ekhaya ngeke siphathe ukhanyisa, ngeke nje asigibele emakhanda sose. Ngiyacela mfowethu wehlise umoya. Uyabona mfowethu ngicela uqaphele nezinto ozenzayo. Ungenzi into ezogcina ususola ngayo egcineni mfowethu. Qaphela. Uhlangene naye ukhanyisa. Hayi, angibona. Awungibona. Kahle mfowethu. Hayi kodwa mfowethu, ayilungile. Uzongiyeka wena. Hayi angeke. Uyabona wena uzongiyeka. Ayikwazi ukwenzeka. Uzongiyeka wena. Hayi ayikwazi ukwenzeka. Hayi kahle mfowethu, ayilungile le nto. Uzongiyeka mina. Kahle kahle mfowethu. Hayi bo, bhuti omdala wenze njani? Kahle. Ngicela Masimba amani lawo owenzile wena. Ayilungile. Masimba uzothula wena. Masimba amani lawo owenzile wena. Ngibiza usigidi le ekhaya wena uyamxosha. Hayi ayilungile. Wena phethe la. Imina ophethe la, imina ophethe la. Kukhale sami isithathu. Hayi kahle mfowethu. Kahle. Simoya mfowethu. Awufuni ngisiphinzelele. Hayi kahle mfowethu, ayilungile le nto. Uzothula wena khulume yena ngingathuli yena khulume wena. Hawu. Mfowethu. Bhuti omdala awungitshele mfowethu uyeka nini ukusebenzisa amandla nala kungasadingekile khona. Mntakababa usebenzisa izikhwepha wena yonke indawo. Lokhu mfowethu kusebenza nini? Uyamuzwa, uyamuzwa ukuthi uthini? Uyamuzwa ukuthi uthini? Ngiyamuzwa mfowethu kahle mfowethu. Kahle. Akhulunywa kanjalo nami la. Imini inhloko yalo muzi futhi wena into ezovele ngiyenza kuwena. Hayi mfowethu kahle mfowethu. Uyabona mfowethu Mfowethu Uzongiyeka wena. Mfowethu ngicela ukhumbule ekhaya mfowethu sizilile. Ngempela ngempela mfowethu akusona isikhathi sokuhwebhana lesi mfowethu. Asisibeni nendlela yokufihla umfowethu kahle okunye nokunye sobuye sikubone mfowethu. Uyosindela ukuthi Akusona isikhathi sokuhwebhana. uyosindela ukuthi sile. Abantu bazohleka. Mina yami nawe ayikapheli. Ayenziwa lento. Ayikapheli yami nawe. Abantu bayafuna Uzongiyeka wena. abantu, mfowethu. Uzongiyeka Ayilungile wena. lento. Uzongiyeka. Abantu bazohleka njalo Uzongiyeka. Oh manzini. Gobeni mfowethu. Dadewethu. Mfowethu. Eyi. Ngiyazibuza ngempela ngempela ukuthi kungani ungafuni ucishe isidumbu sikamfowethu uNtabeni. Ekubeni ashona kabuhlungu kangaka sifisa ukuthi siziphindiselele kulezi zigilamkhuba ezamenza lento. Owe mfowethu. Nike nazibuza ukuthi ke emva kokuthi ke senicuphile isidumbu leso wabalanda uNtabeni labantu abamenza okubi. Kuzokwenzakalani? Usho kanjani dadewethu wangidida manje? Into engiqonda ukuyibuza la mne wethu. Ake sithi ke naba abantu ke sebefile kuginqiginqi. Nizoba naso isibindi sokuya lapha ya elibeni likamfowethu niyomumba nikhiphe lezi zicupho zenu. Sizobe isikhishelwane dadewethu bakufuna bafe impela labantu abenza okubi. Nawe usuyangifanela nje nomfowethu othatha izinto ngenhliziyo nangamandla. Wemne wethu uyazi ukuthi mase-ke lezi zicupho zenu sezibalande bonke labantu. Zizobuya zize la emzini kamkhulu zizoqotha imbokodo nesisekelo kuthina-ke manje uyakwazi lokho? Kanti-ke nangale kwalokho nje wemfowethu. Sonke siyazi la ukuthi uNtabeni ube umdlwembe. Ihlongandlebe into engalawuleki. UNtabeni ukufa ubekuzingela zonke izinkalo lezi. Ezama ngayo yonke indlela ukudicilela phansi isithunzi salomuzi kamkhulu. Kunokwenzeka ukuthi ithongo lala ekhaya vele limlandile uNtabeni njengoba engekho nje. Manje awutshele mina ke lezi zicupho zenu ke nisibhekisephi makunjalo sibheke kobabamkhulu. Lalela ke mnewethu. Ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi njengamanje vele thina sisahlalelwe nje icala lokususa lomkhokha njengoba uNtabeni ehambe ngesikhali la ekhaya. Nina nenze njani bafethu? Nifuna ukumgqiba futhi nesinye isikhali. Bafethu kuhamba kanjani la emakhandeni? Hayi niyangidida mina bafethu. Niyangidida. Nenza amacala phezu kwamanye. So iqeda nini yonke lento? Uyabona dadewethu kwesinye isikhathi amazwi abuya aphuma emlomeni wakho madala kunawe. Yiwo abuya ngenze ngibuye ezinye izinto ngizibheke ngelinye ihlo. Lalela ke wegwabeni kunento engicela ungenzele yona mfowethu. Ngiyakucela mntakababa, ngicela ukhulume nomfowethu. Ngizozama dadewethu. Kodwa nawe uyamazi ukuthi umfowethu kwesinye isikhathi ubuya kumhlovo kayiphikiswa. Ewu, ngiyazi mfowethu. Ingakho ngikucela ukuthi ukhulume naye ngoba hey wemanzini uyabona imizi la eminyango inenkinga kangaka nje kungenxa yabo Ndlovu kayiphikiswa lapha. Ngiyakucela mfowethu ukhulume naye. Ngizokwenza izama dadewethu. Yebo bhuti. Manje umfowethu manje washiya abantu bodwa begcwele indlu wavele wanyamalala uphi nje? Eyi bhuti umfowenu ulapha endlini ulele. Ulele, ulele kanjani abantu behlezi bodwa begcwele indlu? Yakenzakaphi into enjalo? Hey bhuti ngicela wehlise umoya. Akuhambi kahle kumfowenu. Hayibo, akuhambi kahle usho ukuthini? Hey bhuti ngichaza ukuthi uhlungelwe ingalo indlela eyisimanga. Akakwazi ngisho ukuphakamisa isipuni lesi sokuthi adle. Imqale nini loo nto ngoba umfowethu ade ngisanda kuxoxa naye manje engenalutho. Oh he, hey bhuti yazi nje lento le. Imqale emva kwayo yona ingxabano le yabo benokhanyisa. Wabuya sekhala ngayo ingalo ke lokho ke bekhala ngayo ke kuze kube yimanje. Hayi kulungile makoti ake uqhubeke nalade ukwenza engiyomqalayo. Babi. Hey Manzini. Eish. Yini? Hey mfoka baba, ngabe kwenzenjani? Hey. Hayi nama ngazi ukuthi wenze njani. Hayi angazi. Ngibuye eminyango. Ngisacabanga lo doti lo owenziwe ukhanyisa. Ngangena la ngahlala. Ngigcine ngihlela ngazi nokuthi lesi sihlwathi singizume kanjani. Ngibe sengizunywe ngisihlwathi la khona manjalo kuba ngathi ngiyaphupha. Kunekhehla la elimpunga ekhanda. Lonke ikhanda. Kunekhehla la ngathi ngiyaxabana nalo ephusheni kabi. Kabi ngibese ngiliqandula ngempama khona lapha ephusheni. Emva kwaloko ngaphaphama. Mengithi ngiyaphaphama isandla siyankenketha. Siyankenketha ngathi khona nobhizi nocelemba noma nembazo. Ufika athi xhapha. Uthi usathuthukile aphinde abuyele khona lapho. Athi xhapha. Uthi usazobuyela lapha ashaye kwenye indawo. Ngendlela ukuthi le ngalo le ayisasebenzi yonke. Ibuhlungu yonke. Uphupha ikhehle impela ephusheni. Elimpunga ikhanda limhlophe wu. Hey yebo yebo yebo. Hey wemfowethu. Phela nensizwa bese zibuza ukuthi zifike ngasikhatsini ukuze kuzoqalwa phela indlu yamfowethu. Ngibese ngitshela mina azofika ngabo 11 ebusuku ukuze kuthi kushaya u4 ekseni sesiyaqala ukumfihla umfowethu. Cha. Uyabona ke lapho udodile. Udodile mfowethu. Wenze kahle. Ngiyabonga nje ukuthi ke uthe mawubona ukuthi nakho angiphilile wase usukume ukhuphula amasokisi. Wazibamba zaqina. Cha usebenzile. Usebenzile mfowethu. Siyabonga Manzini. Cha mfowethu. Ake ngiyoqala izinsizwa emnyango. Manzini. Hayi awuyiqalaze. Yho. Awungafa ngafa. Isiza umndeni wayo. Inkosana ayilwi nabantu. Inkosana ivikela umndeni wayo. Umvelinqangi nokhokho bethu abasikhanyisele kube kuhle. Kuni makhosi nani mathonga angixolise ngingene ngingabingelelanga ngoba izwi lamathonga livutha esifubeni sami. Ngithi ngiyakhuleka kunina thongo lwababamkhulu, ngiyakhuleka emakhosini akwaZulu, ngiyakhuleka nakumakhosi asembo angiphethe, kumavovo Khabazela, Gubhela, Sambela, Gcwabe, Ngangezwe, Mqolumbeni, Mhlabunzima. Ngiyakhuleka nakunina sizwe sikaZulu. Nibingelelwa yintokazi ebizo layo linguNolizwi, Ntokadeyi, uZungu, Msho, Uxhakazi, uManzini, inyama kayisho isha ngabaphephezeli. Ngithi nkosana baba. Ngiyabonga nkosikazi. Eyi ayikho inkinga baba. Hey. Hayi. Hayi kona cha ke. Siyabonga nje. Uba soze wadlula nomngcwabo kaBhuti. Futhi ke kuhambe kahle konke. Hey. Hayi. Hawu. Ungalisho uliphindeke lelo wenkosikazi. Ngibonga nje noMashinga indlela avela usingatha ngayo lo mngcwabo. Indlela avela akhula ngayo nje uvela wakhula wamdala. Wayibamba ishisa insimbi wazibamba zaqina. Hayi indoda leya. Hayi. Hayi awenze kodwa usebenzile kwadlula nkosi yami. Lo mngcwabo uneyinkinga inxushunxushu into ongayazi. Hey baba ungasashongo nje. Hey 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 kodwa sibonga ukuthi usuze wadlula. Hey baba ayibo awungiphuthume la. Ucabanga ukwenze njani ngale ngalokho? Ngibona ngathi iyavuvuka nje kakhulu umyeni wami. Ucabanga ukwenze njani? Uzongithunuka. Uxolo myeni wami, uxolo, phephisa. Cha, ngicabanga ukuthi ngoba angazi ukuthi kuzohambeka namhlanje kuzododobeka. Ngeke ngisukela ngiyoqalaza uSigidi. Ukuthi akangiphenyele phela. Mhlawumbe uzonginika nokusamakhathakhatha ngibuyela ngithi ukukhotha ngincinde ngikhafule ngikuphindisele emuva. Hey. Hawu. Ngathi ngibona umuhle lo baba. Hayi ngizonikela yena nje. Ngizonikela kuyena nje kungekudala impela. Hayi baba uvela uphuthume nje kuyena lingakashoni ilanga. Hayi kuzoba njalo. Uze mhlawumbe uzothi kusa nje kusasa kobe kukhona okwenzekile. Awu sithemba kanjalo. Sithemba kanjalo nkosikazi. Hey, hayibo. Ngiyobe sengiqaqekile. Hayi myeni wami uzogodla iqhude hawu. Hey, ngisaphathekile kahle ngempela. Lapho ngingalimele. Hey, hey, hey. Ngingalimele. Uthi yini le nto lena? Ah bayangiphosa. Hayi kodwa myeni wami awuphuthume khona lapha kuSigidi. Hayi ngizophuthuma, ngizophuthuma. Hayi. Hawu. Sigidi indoda amadoda. Hayibo. Ubani lo ngathi usilo lapha? Sis, nami usilo uzoqhamuka usilo nje manje la ekhaya. Ngicela umtshele ukuthi angikho ngisengaseThekwini. Kwenze njani wabaleka kangaka kwemkweleta yini? Angimkweleti sisi, cela ngokusakubuza imibuzo eminingi. Hamba sisi uye emnyango, hamba uye emnyango uyomvala. Gijima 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 gijima. Uzoqhamuka manje umtshele ukuthi angikho ngiseThekwini. Sawubona. Yebo sawubona bhuti. Kunjani? Ngiyaphila sikezwa kunini. Hayi hayi siyaphila. Ngingamthola uSigidi. uSigidi, uSigidi akekho. Usengasedolobheni. Hayibo. Ngimbonile mina uSigidi kade ngehla la efaka ijezi la. Engathi libovu salibende. Ijezi elibovu. Khona mina legcikeni. Akekho omunye umuntu okhona ngaphandle kwami. Ngempela? Ngempela ngiqinisile. Akekho. Hayi, we ulungile nkosazana. Sibonga ke ngixhawula inyathuko le ngifike ngayo. Usuyohamba kahle ke bhuti. Akekho. Akekho. Khokha. Ewu ngiyabonga. Ewu uyazi wangenyula dadewethu wangenyula. Uyabona lo muntu ukhanda limtsholo kwakho indlovu kayiphikiswa nje angazi nami ukuthi ngempela ngempela ngizomqala ngakuphi. Ngiyabonga mntakama wazi wangisiza. Wazi wangisiza mntakama. Ewu ngiyabonga ngiyabonga. Khokha. Ngiyabuya ngisawolanda impahla yakho mntakama. Lezikweleti. Ngiyabuya mntakama. Hawu. Manzini baba. Wabuka ukhathazekile nje angathi awuneme la uphuma khona kwenze njani? Uhambe kahle kodwa. Oh, nkosikazi. Yithi ngaba nkulu ingabi sezeleka. Hey, we nkosikazi. Uma ngifika lapha uyabona mangehla. Ngiyambona uSigidi ukuthi nanga uSigidi emagcekeni kwakhe. Kodwa uma ngifika khona nangu phela udadewabo la uthi uSigidi amukho. Uye ngasesilungweni kweli kaBhanana. Hayi baba. Yake yabakhona into enjalo. Baba unesiqiniseko sokuthi ungibonile. Kade uSigidi samazi le ekhaya. Na ufika le ekhaya wafika vele kuyena umelapha lapha ngeke angidide bekuyena nenqotho. Hayi baba iyaxaka lento. uSigidi uyangidakhela. Hayibo. Unikela ngami ezitheni. Ngimenzeni? Baba ayikho into enike nahulizisana ngayo noSigidi. Nathi ukuxabana nje kancane noma mhlawumbe into oyishilwe wrong ngayo ukuze akubalekele. Yini engenza ukuthi uSigidi avele akubalekele nje baba angafuni ukuhlangana nawe? We mama wabantwana lutho. Lutho ngikutshena isimenya. Asikaze kulo ngazalwa ngikaze ngiphambane noSigidi ngokombono mina. Hayi baba iyaxaka lento lena. Baba yazi ngicela sivele singene endlini ngike ngivele ngizame ukukuthoba. Akhona amanzi ebengiwabekile laphana. Ngicabanga ukuthi ayashisa. Ngivele ngikuthobe mhlawumbe izothuka ehla inhlungu. Hayi impela mhlambe ke sengosizwe kona. uSigidi singene ngaphakathi. Iyaxaka ke lento lena. Hayi iyaxaka. Hayi iyangixaka lokhu kwangampela. Uba into enjani lena? Uthi umbonile? Yena. Hayi iyaxaka. Hayi angiyazi nje. Ukuthi uvele wavuvuka noma wenze njani? Hey izinto zamabombi. Akona mabombi bangigadla ngiyaphosa mina. Manzini. Oh semwana. Kodwa bhuti omdala uke wacabanga kodwa mhlawumbe ukuthi uyobona uSigidi mayelana nalolu daba lalenzalo yakho mfowethu. Ungaqinisi isandla. Phephisa mina. Kanjalo kanjalo. Cha mntaka baba ngibuya kuyena uSigidi. Wathola kodwa usizo mfowethu. Hey ungenzele inqaba uSigidi. Uvele wathumela udadewabo lo ukuthi akamphike ukuthi akekho ekubeni mina ngimbone kahle. Ngimbone kahle lapha emagcekeni akwakhe. Bamphika bathi akekho uye kwelabhanana. Bathi akekho uye kwelabhanana. Kodwa ukuthi wengayenza kanjani leyo nto uSigidi? Kodwa wena bhuti Uyangidakela uSigidi. Kodwa wena bhuti omdala unesiqiniseko sokuthi ngempela uwena uSigidi noma usubona ngamehlo enhlungu. Bekuyena nenqondo uSigidi ngiyamazi. Ayi futhi ke udade wabo uqinisekile uqinisekisile ukuthi laphana lapha kwaSigidi kukhona yena kuphela. Ubezosho bekhona omunye umuntu ongenani ukuthi hayi ukhona omunye umuntu. Loya muntu bekunguSigidi. Nalesiya sikipa abesigqokile ngiyasazi. Iyaxaka ke le. Hayi ngibona ngayenza kanjani uSigidi le nto? Nawu uyenzile. Hayi iyathusa. Hawu Sigidi uzokumangaza. Bhuti omdala, kanti kwenze njani bafo? Hayi. Kubi. Kwenzekeni mfowethu? Hayi. Nama ngazi. Hey, awuthi ngibone. Hayi, ungasondeli wena. Ungasondeli wena kumina. Ungasondeli. Ungangilokothi mina. Ungeni. Akabuye. Hayi, akabuye. Angizongifaka iduku leli. Angasondeli lo mina. Ungisiza angasondeli lo mina. Ngingathi mina uyini uyayingena nawe. Lento yakho nosisikhanye iyophela nini kahle kahle ngempela futhi kwenzakalani wena mfowethu? Uyayingena nawe. Usuzibona unamandla. Cha cha. Ufuna ukuba inhloko manje wena nawe ekhaya. Cha ndoda, hayi cha cha lutho mfowethu. Ukuthi phela lento eyenzakalayo mfowethu ayiphathi kahle neze mfowethu. Ongeke. Hayi kuwe ba. Uqhalwa ubani manje? Hayi wazi la ngibona lo muntu uthe ucashelile la ngezazi nangedlula eqhamuka. Ubani? uSigidi. Hayi hayi na nangu qhamuka la ngasesitolo, nangu qhamuka ngasesitolo uyadlula le emgaqweni baba. Uphuma ngapha ngezazi. Impela, impela nangu la idlula la ngezazi. Ubalekela mina namanje ngoba phela uhlezi edlula lapha. Mina ngivele ngimkhalimele ngapha ngasesihlahleni. Impela, impela mfowethu. Hey, awuzama umkhalima la. Ngimkhalimele ngapha. Nangu impela uyadlula la. Phuthuma, phuthuma, phuthuma manzini. Phuthuma impela mfowethu. Phuthuma impela uyaganga lo muntu mfowethu. Phuthuma, phuthuma impela uzomthola ngalapha emgaqweni. Hayibo, Manzini. Kwenze njani? Imina ekufanele ngabe ngibuza kwenze njani. Sigidi, wangidakhela nje Sigidi. Wangiphendula isibhamu somlabalaba usehla senyuka. Sigidi, udayisa ngami kwizimpisi. Uthi azisikele iphece la kumi. Ngikwenzeni? Manzini. Uyazi ke isizathu esenza ukuthi ngikubalekele kangaka nje. Ukuthi phela wena uNdlovu kayiphikiswa. Mina. Wena impela Manzini. uNdlovu kayiphikiswa. Akuyena uNdlovu kayiphikiswa mina. Uyazi wemanzini mhla ngigcina lapha ekhaya kini koZungu. Kunekhehla nje elashaya phansi ngonyawo lathi nje ngingaphinde ngiwubeke umcondo wami emagcekeni akogwabini. Hawu. Manje yini kwenze njani? Wasugodla iqhude nje. Uyabona nje umuntu endaba amakhehla nje. Iyona phela into ekade ngiwefunela yona leyo. Hawu. Yini kwenze njani? Kushuthi ngaleli langa leli uyabona kwa kwasasilungiselela ukuthuna umfowethu le untabeni. Kushuthi ngakalanda wena. Ngenkathi ke usuhambile sabe sesala lapha noKhanyisa kwaphakama imimoya. Ngaphakanyelwa nawo umoya kakhulu ngase ngimkhuza phela uyamazi mncane kunami hayi ngamkhuza nje ngendlela yokudala. Wase uyamshaya. Cha angimeshayanga ngamphasula nje lokho ngatheni ingane phela le. Lalela ke emanzini. Uyabona wena ngesikhathi ushaya udadewenu wawungashayi neze wena udadewenu wawushaya ukhokho wakho. Usho ukuthi wena Sigidi kahle kahle awungizwa ukuthi ngithini. Ngithi mina ngaxabana noKhanyisa la. Hayi ukhokho, ukhokho ungenaphi kulento? Ngoba uKhanyisa lo wayengigibele ekhanda. Kusobala ukuthi awukakangitholi ukuthi ngiyaphi nenkulumo yami Manzini. Kodwa ke ake sihlale phansi ngikulandise kabanzi ngalolu daba. Hayi sohlala phansi. Ngeke phela mina. Isandla lesi siyaqaqamba. Wena uyabaleka la. Lalela ke Manzini ngikulandise mfowethu. Uyabona udadewenu loya uKhanyisa. uKhanyisa wembethwe wokhokho bakho. Ngakho ke mfowethu uyathanda awuthandi. Kufanele nakanjani umnikeze indawo yakhe. Abambathi ngani mina labo khokho? Basuka bombatha uKhanyisa. Ingane le. Yimini inhloko la. Kanti ke wemanzini akuhambi ke kanjalo. Mina inhloko la. Akuhambi nje neze kanjalo. Abaphansi bayikhethela bona umuntu abafuna ukuhlala kuyena bamembathe. Kanti okunye ke uma ngabe wena ungahambiselani nalokho lukhulu liyeza liyakumelela mfowethu. Ayikho ke leyo nto. Yabona ke leyo ayikho. Uyabona Sigidi sekukade wena kuwena umelaphi wale ekhaya. Sikwehlonipha senza yonke imiyalelo yakho. Kodwa ke yabo lo uma kukhona umuntu okufanele ambathwe wokhokho. Yimini okufanele ambathwe okhokho. Yimini inhloko la. Yimini inhloko la. Yimina okufanele ambathwe okhokho. Yimina inhloko la. Hayi Sigidi. Manzini. Hayi Sigidi. Hayi Sigidi. Okhokho bambatha ingane. Bambatha ingane okhokho ngikhona mina. Yimini inhloko la. Yimini inhloko la. Hawu. Hawu ngeke. Yimini inhloko la. Manzini. Yimini inhloko la okufanele ambathwe okhokho. Okhokho bambetha uKhanyisa. Abangibathi mina. Abangiboni mina njengenhloko. Emva konke engikwenzele ekhaya, yimina phela okhulisele izingane. Angiseyona inhloko. Oh, hey. Ngabe kodwa udliwa yini mfowethu? Cha. Nyama kayishi. Mntaka baba ngiyacela la. Ungiphi imizuzwana nje. Ngike ngidla amathambo engqondo. Cela nje ukuba ngedwa okwesikhashana. Ke ngizithole ngithathe ngibeke. Ungadinwa yimina. Sengwayo. Hayi cha. Kulungile mfowethu. Kodwa makukhona inkinga ekhona ungasondela kumina mfowethu ukhulume ngikhona mfowethu. Ngingakusiza ungafeli ngaphakathi mfowethu. Ngoba ngiyabona kukhona into ekudlayo kodwa. Hayi hayi ngiyakuzwa baba. Hayi kulungile mfowethu. Akwazi. Kanjani? Kanjani? Abangiboni mina. Mina akwazi. Akwazi. Bhuti omdala ngabe konke kuhamba kahle? Hayi. Ngithe ngicela ukuba ngedwa. Ngicela ukuba ngedwa Nkosi yami. Ngicela ungihambele suka la. Suka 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 suka. suka. Oh, hayi hey we we we. Khanyisa. Eh, mana Khanyisa. Eh. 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 Manzini Gwabini nyama kayishi isha ngababhebhezeli ngiyaxolisa kakhulu la mkhulu ngiyaxolisa khokho Khokho. eh kushuthi lana eh eh wena wena mafungwase wakwethu eh kwasuke nje kwathatheka ngoshukela eh kwadlise kwazise nemoya eh imoya ibiphezulu eh kwagcina kwakhulumeka kwangaba namkhawulo eh nesandla saphunyuka eh ngiyacabanga ukuthi ke nayo ilento yokuhamba kwantabeni yayihlale yagamanxa la enhlizweni mina eh into engizama ukuyisho la ukuthi ngiyacela nje eh mntaka baba sikwedlulise konke eh lokho sekwenzekile ngiyaxolisa nje kakhulu eh ngiyashweleza ngiyashweleza manzini Hayi, hayi ungihlulile sinelwanga we baba. Uyazi-ke lokho okwenzeka manje bengingakulindele nje nhlobo. Uyabona mfowethu, uma ngikuza ukhuluma ngale ndlela. Ngizwa ngijabula phakathi enhliziyweni yami mfowethu. Awazi ukuthi angithokozisa kanjani la mazwi eqhamuka kuwena bhuti omdala. Kusho sengoxolelwe mina. Usabuza mntakababa. Usabuza bhuti. Hayi hawu wenza ngamabomu. Yabona ke lawa amabomu ke lawa. Amabomu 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 lawa. Uyabona into ezoyenza uzoyongithoba lonke leli sonto elizayo. Awukahleke wemne wethu kusamabomu nje ugcina ungangitshelanga ukuthi kahle kahle kwenzakaleni kule ndawo. Asabo ngithoba ngizokutshela phela uma usungithoba ukuthi kwenzakaleni. Hayi akunankinga ukuthi asambe ukuthoba mfowabo. Kuyazama ke manje ukuhambeka. Hawu sekuyahambeka. Eh sekungcono. Sengasahambeki. Awuzikhethanga wakhethwa. Nkosana lalela. Awuzange uzikhethele ukuba inkosana, wakhethwa amathongo. Ukuzalwa kuqala ekhaya akusosihlalo. Ungazigqaji ngokuthi ngiyinhloko. Mhlawumbe amathongo akhethe umfowenu omncane amnika isihlalo sobukhosana. Ngakho-ke vuma ngenhlonipho, uthobele umnewenu omncane ukuze igama lakho liphakame. Ubukhosana buyisipho, abuthengwa, abubangwa, uyabunikwa abaphansi. Inkosana yangampela iyazithoba, iyazehlisa, yakha ubumbano emndenini wayo. Kuwubukhosana uqobo lobo. Inkosana isiza umndeni wayo. Inkosana ayilwi nabantu. Inkosana ivikela umndeni wayo. Umvelinqangi nokhokho bethu abasikhanyisele kube kuhle. Kuni makhosi nani mathonga angixolise ngingene ngingabingelelanga ngoba izwi lamathonga livutha esifubeni sami ngithi ngiyakhuleka kunina thongo lwababamkhulu ngiyakhuleka emakhosini akwaZulu ngiyakhuleka nakumakhosi asembo angiphethe kumavovo khabazela gubhela sambela gcwabe ngangezwe mqolumbeni mhlabunzima ngiyakhuleka nakunina sizwe sikaZulu. Ngiyayithatha ngiyakhetha. Uyini indaba aqale nini ukhetha? Zamakhosazane phela webafo. Kubo bakhethile. Hayi. Ekhaya. Oh, baba Manzini. Awuqala zifo. Ehhe nebhuti omdala ubaba uNgcobo lo lokhulekayo emnyango uthi uzobheka ipiki lakhe leli efike nalo ngelanga mhla sifihla umfowethu. Oh hayi hayi akuhluphi. Eh ngikhiphele lapha endlini eh ya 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 amathuluzi umnike. Hayi kancane wemfowethu. Angithi besihlele thina ukuthi kusasa sihlambulula amathuluzi. Ngicabanga ukuthi umfowethu akamtsheli ubaba uNgcobo ukuthi alilande kusasa ntambama ngoba phela njengoba sowahlambulula ekuseni nje uyabona. Ngicabanga ukuthi mfowethu ubusukhohliwe. Ayi impela impela bese ngilibele nje. Hawu cha. Eh wayilapho yilapho. Lapho yilapho. Eh hayi vele uphuthume umtshele eh eh lokho okushiwo eh udadewethu futhi nje ungashintshi nokodwa ungangezi lutho ungasisi lutho lawo mazwi nje washo njengoba enjalo. Hayi bhuti omdala ngizokwenza kanjalo bhuti omdala. Hayi ngizokwenza kanjalo. Umtshela ngadinwa bafo. Okay okay ngizokwenza njalo. Asikwazi ngempela ukukhipha amathuluzi engahlambululiwe. Eh hayi hayi isinenya leso yizwi. Uthini bro? Siyabonga. Hey Nginike elincane nje i-orange mina. Hayi suka. Hayi nawo asekhona bhuti. Hayi khohlwa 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 indaba yamaholidi. Ngidle ngambili. Hayi khohlwa indaba yamaholidi. Eh we bafowethu niyabona kodwa ukuthi lento yokuthobelana la ekhaya ngathi iyona impela into ezosebenzela ukuthi lo muzi uqhubeke wakheke uye phambili. Niyibona kanjani lento le? Kunjalo semayo. Hayi wena Manzini uqinisile lapho. Eh uqinisile. Eh eh lento leyo ukubekezelelana eh iyosikhulisa. Njalo futhi fanele siqhubeke nayo. Ngingazi ke ukuthi uthini lapha eh ukukhanyisa. Suqalile ke bhuti omdala. Cha. Hawu. Yebo bafowethu kuhamba kahle baba. Hayi umshana. Hayi man. Kwenzakalani makoti? Kwenzeka lokho kade fisa umfowethu. Kwenzakalani? Sithi bayede, bayede makhosi. Sikhanyiseleni njalo makhosi. Phakamani njalo bokhokho. Sithi bayede, bayede makhosi. Sikhanyiseleni njalo makhosi. Sikhanyiseleni njalo makhosi. Sithi bayede, bayede makhosi. Phakamani njalo mabutho, siyakhuleka kini bokhokho. Sithi bayede, sithi bayede makhosi. Phakamani njalo mabutho, siyakhuleka kini bokhokho. Sithi bayede, sithi bayede makhosi. Siyakhuleka makhosi amakhulu, siyakhuleka bogogo nomkhulu. Sithi bayede, sithi bayede.